Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tsembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi and King Ginger, cream de la cream. For the weather, sure. Selitswaye phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going a banana, sir. It's a bubbly king, mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my brother, my son. Welcome, Dlamini, Sendele Bobo, Si Popo, Si. Si popo si, si popo si, si popo si, ace, si popo si. Take me to Guavafeba. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tsembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Kalakathini wathuka nje masungibona. Indawo thuswa yini? Ngisesolethe. Thuswa lotho. Kwenzakalani? Hamba nomuntu wami emkhombisa indawo. Oh, nibheke kuphi mfethu outside? Yazi nathi sihambe siyafuna lana. Sifunana nalomuzi lo istezi sakwa Ngwenya family. Le family lene mali kakhulu. Yeah. Hayi ukuthi nami nje ami ngimosha le ndaweni yabo. Oh. Sa-check indawo wena uba igama. Mina uMusa igama. uMusa. My sister yena? Angel. uMusa no Angel. So niyathandana? Yami yazi wena Musa no Angel ningikhumbuza elinye iqulu lakudala kodwa naningakazali elithi girl you my angel you my darling. Sure. So ungathini oyithandayo ngosisi Angel? Ngithanda yena kahle yabo because muhle kahle for mina yabo. Sure. Uyangijabulisa futhi. Dango. Wena sister ungathini oyithandayo ngo like unkhome kahle, personality ayina grand and everything's good. So you love that? Uranza personality yayena. Yeah. Oh, uyabula. Yeah. No, nice. Where's home? Home, Limpopo. Limpopo, which side? Bungeni. Oh, big up to Limpopo bafethu. King Ginger, sweet cream de la cream bafethu. Twana se Kings. So my brother, I want to know from you mfethu. When I know my sister, njengoba niqalile nithandana, ungafuna ukuba nabantwana bangaki bangasakuthoka kupha abantwana? Yeah, 2. Right. Uzomshadana ndomntana. Akhambe nesikhathi ngifuna ukubona ukuthi Themba kethe kanjani mina. Oh, so uzophusha isikhathi kuqala until izinto zizehlangana. Wena sister wish ukuthi enze nini into right my brother njengoba isikhathi sesambe kanje? Mina ngisivi next month angayenza i-Good Friday. Yeah, ne? Yeah, one. Oh. Isizini yamalobola ngithi ayenza. Awuthemba, kukuphi ekhaya khakha? Ngifuna eKZN. So KZN Msinga. Yafuna ngitshele mina. Hey. Lapha Limpopo. Mshado? Mshado? Lo kade uMantando? Imshado lapha mfethu ngathi kuyabukiswa, yezwa? Umshado ngapha. Uthi usathi emshadweni kamzala wakho khona nomjida wakho oshadayo. It's a season, it's a wedding. Isizini yamalobola and weddings. Yes. Kuyashadwa ngala umtshela ukuthi weekend mhlawumbe imshado bangaki? Maningisha in a village maybe more than 10. Kanti jakhulu. Yeah, nazomela ukuthi kuyicabanga. Ayisimela ungikhomba ukuthi angithandi ngusungilobona. Yabo nakithi bakwazi phela. Asikaqedi na 2 years nyana usufa umshado. Cha uyasho nje ukuthi
you know, but uyamthanda ne? Hayi. So ngifisa ukwazi mina kuwena mfethu ukuthi uzimisele ngani noMamazi. So mfethu I want to know from you in a scale of 100 wena uMamazi ungathi umthemba kangakanani? For now ngasho ukuthi 89%. For now ne? Yeah, and wena in a scale of 100 uzithemba kangakanani? Mina 95. 95. Why 95? Akayithembi. Awuzithembi. Awungiyathemba ukuyithemba bana. Yeah, but kunalo lihle for a room. Angithi leli gunjana le disappointment. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Akekho, uye yedwa nje nawe uyakwazi lokho. wena yedwa. Yeah. Sure. Sure, awuthembi. Sure. Ikhona into ofuna ukuyiqolisela kuma system mhlawumbe wakwayenza before and wakhohlwa ukuxolisa or wayidlulisa ofisa ukuthi uthi sorry kuyo. Ayikho. Ayikho. Ibambe sister akunankinga ungayibamba. Hayi sister, indaba idropper. Ayikho important ngithi. Ayikho important kanjani? Kahle. Ubani bekufonela? Ubhuti wami. Ha? Ha? Yebo ubhuti wami. Hayibo. Manje waye ungayibambi ifoni kaBhuti ngoba akuyena umuntu onehamba. Sihamba nasesukela. Hey. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my brother? 90%. Ah. Yeah. Sure. Sure. Wena uzithemba kangakanani? 100%. Awumamazi. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle my brother? Akekho. Thandana naye kuphela? Yeah. Ngilaba kukubuza. What is? Ngifuna kubuta ikhona into okombera ukuthi uyixolisele. Awukahle. Hayi mina nje ngizoqolisa ukuthi ngiyamhlupha. Xolisa ukuthi uyamhlupha. Yeah, ngitsheze ngimhlupha ngithi nawe yazi. Lamara phela izinto ezibalekile ngihlupha ngazo. Muphi hakho umtshela ukuthi uyamthanda. Hayi. Nenzani manje? Hakho ingane. Hawu. Wemsaba lo muntu. Hayi cha ngiyama. Nazo-ke. Ana. Lo. Ayimi lo. Sibonga abadala. Sanibongela man. Ngizonidedela manje because nathi siyaphuthuma. Sisaya la angazi uma nibonile le mall lenkulu ene crocodile i Campus Square Ngwenya Mall. So siyalapha eCampus Square Ngwenya. So hamba nathi but before ngintedela sihamba mfethu sister ngicwele ngejinja yakho mina bangibiza uKing Ginger ke yabo so ngiphethe abantu abajinje njengawe njamela ujinja yokubhayiza Hayi. Manje sithinje sobabili manje. Two ginger couple. Yeah, umbamba. Sister, yeah, sister awukhiphe phezulu kancane nje ngifuna ukubona ukuthi imchinje sister, imchinje nje. Uzomchinja nini? Ngiyangichaza nina ningabojinja bami yazi. Lalelani bojinja ne. Kunento esenzayo kuthiwa loyalty test la. I-loyalty test uthwebha with switching phones for 60 seconds. Wena sister unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Angithi awufihli lutho nje yami. Yeah, ngifihli lutho. Yini wangangazela manje? Angikazeli. Wenzani? Akhuleka singayenza nje. Sister? Yes, ngayenza. Kenaba. Uzala wejoke. Indaba mfethu. Indaba let sister. Ushayicimile kodwa. Indaba mfethu ube nezitayela mfethu. Kuyenzelani into enzayo? Musibuya i-charger manje ucime kanjani? Uyambona ukuthi unamanga? Indaba mfethu. Angazitela sangithembi manje. Ngiyathanda. Ikhona into ofuna ukuyisho my sister? Ngisho kusasa manje. Ayikho. Usho mfethu. My sister unikho into ofuna ukuyisho mhlawumbe uthi unezingane angazazi. Ayikho sha. My brother unezingane angazazi. Ngiyanazi ingane. Ngisafunda. Ngiyakusola wena ngathi unawo. Awunawo umuzi wena eFree State? Hayi. Nawo umuzi. Oh haya kuwena. Yamsola nje nomuzi eqwaqwa lo. Sister. Ngiyathunawo. Ne? Ndothenga khona. Soqala ngefoni yakho. Yeah. Awuyibule. Sister man phela bengifuna ukuthi sithi ukubulabula yabona. Yabona. Yeah, manje inkinga yami angibulabuleli wena ukwenza ukuthi mina ngibulabule. Ivule. Ilethe. Yeah, so mawukhuluma nami ubulabule. Yeah, ntavula wena. Naso. Hey. Vula ifoni.
Now WhatsApp. Okay, showcase now. Mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba leyo mgodo leyo yiyo lezo ubude umuntu wakho yangizwa ukuthi ngitsini love showcase. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap that shoulders. Tapa lapho uthi I love you. Mwanami Aye. abakusheli abafana Bagangisa. Vula mina njalo. vela wena Vula mina. delete type uthi I miss you fake nehathi erent Bagangisa. Angani laye. awubalandeli ne yeah Akuveli umuntu nje. Akuveli umuntu. mfethu delete lapho type uthi sex go deeper there man nangu lo malume lokho efona mnike mfethu ambamba malume mfethu Ela. Sekadrophile musi. sister ubani lo malume niku out abese check ifone ubani lo malume akwesikhulume ngaye ngitshela iqiniso sister mfethu asikwazi ukuthi Ubhuti wami ngithi asakayibambi ifoni uzozela. simfonele Vula mina njalo. savela wena uthini ngale phone ko wayiziba nje le phone ko lelo ikhala baba Eish. Uyizibelani khona le phone call? type la Ngisho ukuthi ubhuti wami. ubhuti somfonele ubhuti wakho seswami angekho right ubhuti wakho kumele simthole delete lapho type uthi faka emoji ebrinjol faka emoji ebenches faka emoji faka nje ama emoji lapho fanele emoji lamanzi athi twa pophom sister ubani lo ubhuti wakho wayekufonela kanje Ayiveli lutho la. Angithi go deeper baba kanjani? Hmm? Ilaktive kunifike njani la le? delete lapho type uthi come outside ufuna ukwazi ukuthi ufike kanjani Yeah. ubumtshelile ukuthi uyobona indoda yakho Akuvela mina nje yona. delete uthi mani sister wena nobhuti wakho nenzani Asenzi ne. ubhuti ngqo noma ukhazini Ibhuti straight. Mntana kamama. Akuveli umuntu. uyafuna ukuyichecka le phone noma ufuna utoka Akuveli umuntu nje. sister uyawudlala Facebook Endli Facebook. Instagram wayendla yona Endli. endle Yeah. hayi awuyenzi abethazi ngiyafuna ukukhuluma namhlanje ngiyabambeka ndoda sisazochecka lapha delete ufake iheart yodwa check Angivumi ithuma lokho. Vula mina. nike ngani phone yayo sifonela bude letha number ngiyakusiza la uyahleka sifonela bude sister letha phela ngiyibona number bude Ayibonakala. ubambe la uthi ayibonakala sister indaba ube happy ngale ndaba kaBhuti Angithi ngiyasho ukuthi ubhuti wami. ungabi happy kangaka ungabi happy kakhulu yaringa ubani igama laBhuti Fuma. Fumani azongizwa ngiyabulabula dog enda ngikombera bulabula na Fumani ngikombera bulabula na Fumani ya Fumani kupa go bua le Fumani ya unjani are you good Yebo yini. ha uFumani uyakhuluma Fumani Yebo bhuti. umzulu angithi wena bhuti Yebo ngumzulu. ha sister nangu sisi wakho lana akwenikhulume sister awukhulume nobhuti wakho akweniqoqa Ela. Hi baby. Sister khuluma
Fumani. Umuntu wakho la Baby. hayi sekuyimina Fumani ubhebe wakho akakhulumi la. Ukuthiwa wena nje ubhuti wakhe. Awunamanga umuntu wami lo. Kanti wena uyene nomvenda mfethu. Mfethu yini lengizwayo? Ngiyaxolisa. Uxola ukuthini? Angithi no hlela kuthi. Ngihlala kude, mangihlala kude so Oh, uyangithithela so wena. like Uyangithithela mfethu. Yini lo engizwayo la? Ufumani ke lo. So wena sister noFumani ngiqaleni nokuthandana no ungakwadi kakhulu nje yami ehlisa umoya. last month. Ha. Hayi ungaquleki ngaqoma usukubambelela kwelikhama usibambelela. Ethi phone yengane Mfethu. nekepesi lakhe. Ungakwadi kakhulu lahle izinto yazo. Eish. Mfethu lengane ngiyayithanda. Naye iyakuthanda. Lengane le. Sister nawe uyamthanda? Ngiyamthanda kakhulu. NoFumani uyamthanda futhi. Fumana ngimthanda ngifuna i-Valentine gift. Angithi yena akwazi ukuyiletha. Ha. Ish. Hayi ungalwisa ikepesi ngizolicosha. Shit. Yini engakwenzela yona mfethu? Mfethu. Ayikho. But So, attention yakho uyangithithela. kuphi? Attention yakho kuphi? Ngiyafunda mfethu nawe uyakwazi lokho. Manje into engakwenzela yona. Angithi kumele ubalance. Wena sister kanjani? Kahle. Mhlawumbe kanjani nje? Okay, ngama ukhendakazi ozongibona ke yena kahle uyahlala one man donke angangiboni. Ngiyafunda mfethu. Ngenze njani? Okay, ke Ukuthi isikole we. nginakane nawe. Okay, we loko we ini itshama na ti-girlfriend ta wena haleni. I ri mina sasayimani munhu lama yako. Eish. Araphethe into ongenza yona yena. Eya, awususi munye ondli chomu itshama haleni. Sena mi huma ka Yazi awuthi amayise sithuthini kuwena. Uthi inkinga yakho wena wenza kancane. Uslow my brother ngathi ukanda kanti omdala. Manje wena ngisiplanela njani? Ngizama ukukusiza. Uhlala naphi? Sungivalela ngaphandle Uhlangana. ubungazi njalo ukuthi umuntu wakhe uyajola. Yonke. Ngiyakusiza. Usiza ukuthini? Ngikusiza ukuthi wake up. Umuntu wakhe uyadliwa la ngaphandle. Uyitshela ukuthi ubhuti wakho uFumani ufona phambi kwakho. Uyalala nalomuntu. Hawu inyanga yonke iValentine. Hawu. At least icondom nisebenzisile. Phika njani? Akaphiki. sisebenzisa. Ay, it was a mistake. One day nje kuphela besidabile. Sister, suthi uFumani mistake futhi manje. Yeah, like leyokulala mistake. Ngithemba kangaka kodwa. Nje lento ongenza yona le. Ngakolisa ngithi. Awunamahloni ke. Yapolisa. Ngizongihlaza namhlanje. Bungihlazeke kanjani? Angisinami yasho sengikolisa. Usiza phokolo lakho. uFumani sekudlile. Ukuthemba kwami kusazobuyela kuwe. Ngithembe kanjani nongenza lento? Andatshintsha. Ushintsha kuphi? Ikuphi uzokushintsha? Ndangithika Fuma. Isithunzi sami uthini ngaso? Sobuya dog ungakhala. Bese Bese ngale. ngicela mina. Oh, Cela uma. sure. Sorry bhuti wami. Like Khuluma. ndachintsha, ndangithika, tabo wero norowa. Yazi mina phethe ngisafuna ezongihlanisa nawe. Ngisafuna lutho. Hawu samfuni manje. Ngisafuna Shoshone? ngisafuna. Okay. Ngena la dog. Yeah, it decision yakhe, it is decision angithi. Yeah. Let's sibone phone yakho omkhulu. Awuyivule. Vela nisathandana ngithi. Noma ungavula. Yeah. But mina ngisamfuna mos. Yeah. Angeke ayisho le, mina ngisamfuna. Ngisakufuna. Mina ngisakufuna then. Sakufona yakhe phayithini. Uyisho manje, masifike endlini neke usayisho. Ngisakufuna. Neke uzoyisho manje. Ngisakufuna. Masifike endlini neke usayisho. Yeah. Ngihamba nawe mfethu. Osengiyakuphi ngiziyakuphi mina manje. Ngihambe nawe. Nilethu uwe la. Mina ngihambe nawe. Hey, ntise wela. Usana phela la. Nini ntise wela Indoda le. yakho lona la umthetho izokulanda ngihambe nawe mina. Utabona? Okay. Okay. Ha. Sister, asek WhatsApp. Now WhatsApp. Sister uzizwa kanjani my brother? Disappointed ne? Eish, kakhulu. Sure. Now WhatsApp. Cela mase ngitype la sister ne. Makuvela igama lakho lana ubule ulabe ubulabule limina. Makuvela ligama labafana ba Bojo makuvela igama lamantombazane la. Ungitshele lezo ifebe lezo ungitshele ngoba lezo ifebe zobe zidla umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now on our WhatsApp the trend is. Emashila bekho. Yeah. Silabeko.
Hey, ngalazi ngiyaqala ukulizwa ke leli gama uSilabeko ke lona kubani ke? Hawu. Inye intombazana ngakithi. Yangakini Shilabeko. Mm. Natali. Nganembe we. la kunoShilabeko ima sister konke engayi understand phakathi kwenu no2 wena sister ufeba nomZulu uyang understand omqambe ngegama lomvemnda wathi ufumani wena uthi uShilabeko lo nenzani bafethu nenzani yini lenzama Phela ukungiprovela thina uyoqala wadlala le game. yipi game Leyo kuchithelana. So nami bekumele ngiziprepare umuntu. manje wena Yena kusiguma safe prepare njani? Yeah. Yena kusiguma shesh. uyamuzwa kodwa yena lo muntu othandana naye mfethu noma mhlawumbe anizwani Cha sometimes nongazwani. umzwile nje utheni manje Ya ngasho ukuthi okunye ngikuzwile okunye ngikuzwa. pendula phela ukuthi utheni Cha phela ngithi nawe mfethu ngijithelile nami into bekumele ngiyenze le. Oh okay. Nakuthi. so anisathandani vele Hayi mina so lo mchitho No zidilai. mina vele angisakufuni. Oh awuna straight. sister uthi azakufuni Hayi antiri shophe mina nayarandana nsila. no Mina ngisakufuni. Athi ukwazela ukungishithela. Ngenziki. So okwami nawe sekuphela. Engiyithiki. Kuyaphela la, kuyaphela la. Engiyithiki. Angihami nawe futhi. Damuka shingu Lokhu kumele ukwa- angihambi nawe. Itabona. Asibone ke. uyamuzwa kodwa mfethu ukuthi uthini Ngiyamuzwa lo muntu. okay sister uthini umthetho wakho uhamba naye Hlukana ngithi Wanihlukana. 50-50 ke soxolelana. 50 ubani oqala. ngintiki Cha, ufike uqala ukuchithela umuntu. ona sister kodwa uyachitha so uzo Inatungo ngakayijona Shilabeko. How many months? 1 week. 1 week. Asindle kahle ke 1 month 1 week sayela. Kanjani? Kahle Wena ngo. una 1 month na 1 week mina. Asina maka boy. Okay. Oh, Qhubeka 1 week nomuntu wakho semsendelana tinuzi. ya yashesha okweni sister wabone phela manje wena No. why ungangiboni ngena lapho sibone ngiyamlunguza amanothi wena bamba khulumani Benga we. Nakuthikana la. Angisahambi nawe. Itamuka shingu Angisahambi nawe. Itamuka shingu. Angisahambi nawe. Lokho kumele ukwazi khona. Angisahambi. Itabona. Sibone. Itabona. As kube yaka nami. hey Ngashitiri shasha. hey Boy. ubani Shasha shitiri. hey nyabulabula Muka Ngabe shingu. ngiyamshaya lo serious. ngabe Ngiyamshaya lo. Wami ngiyabiweke. Ngoba ngasenda tinuzi. ubani I1 week. ubani lengane ikhuluma iqiniso ngempela kuyona lo Shilabeko lona bebethu uShilabeko wakhona lo balo Ntombi yami le. Oh inamuntu. Ntombi yami. Mina niri. sengihlukene Mina aniri. no sister anisathandani Ngifasa ukuthi mina pengini. ubuye intombi yakhe awusaseyona Hlukene mina nawe. nawe nihlukene ngithi anisathandani wena uyapi kahle kahle beniyapi Aw bengithi ngimshayise ama round ngimkhiphe awasuka emosha yena. Ensambe lawo. Na ujori nashitire for. Cha kube awujulelanga wena ngabe nami angijulelanga. Na ujori niko ni. uqamba manga wena mfana bese ngijolelana vele Ijole rithu enda kunakahambale. so wena sister uyamthanda kwaMoranza No runs. and ufuna kuyilungisa Nakulungisa. okay my brother wena usafuna ukulungisa asamranza Angisafunele lutho. okay mfethu hamba Ngikome kuthisa. okay Diko the feelings to hela 2 minutes. Te usikome kwa 1 rand ke. The feelings are daily 2 minutes but. Mina una imuka ngithala. atiheli nga 2 minutes Awamaphilile. atiheli Daily 2 minutes the Aphilile. feelings. hey atiheli Tell Kahle njani. kunento engatshe bengakuthanda kahle mina. ha Bengakuthanda. Wantolobela. Chitha ngawe isikhathi. Wantolobela wena. ayimeke sister Wanyela ayimeke sister yemike Ngiyakufuna. buku uzubona nokuthi my sister understand awumboni noma esecasuka sekutshela usezokuqhumisa ngeimpama Anginanda angisakufuni basi. sister hamba ngithathe welcome my sister ngoba indaba nitolobela my sister wena Angisakufuni. hamba awuthi hamba kulokuba ngisicefe wena Angisamfuni. uyatoloba Mthathu hambe naye. Angisamfuni. wena ngitolobela wena wena ngitolobela wena welcome usukubamba ingane kakhulu ihage mfethu yakhala welcome ya mungaye hage wena ngitolobela take me home Hey yo, boom!
It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambe olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake